Acts chapter number 2 uverse 10, singayivuli, bathandekayo. Acts chapter number 2 verse 10, sithola iBhayibheli liyasitshela iBhayibheli ukuthi uMoya oNgcwele wehla ngamandla. But lo verse 10 uyangibusisa kakhulu, mfundisi uChauke, ngoba lithi iBhayibheli uma uMoya oNgcwele ehlile, lithi iBhayibheli khona lapho kwakukhona abantu ababezile futhi beze kungafanele ukuthi beze. Lithi iBhayibheli they came just to visit. Lithi iBhayibheli they were they iBhayibheli mali ba describe, libabeka or libabiza ukuthi they are visitors from Rome. Ngamanye amagama ukuthi kusho ukuthi bavisita ngelanga kanti uNkulunkulu uzoyehla. Sometimes ungakuthathi kancane ukuya endaweni, ngoba amalanga awafani. Kunamalanga la uzothi ufike khona kanti uNkulunkulu une appointment nawe. Now lithi iBhayibheli labazalwane baseRome bebezile nje bezovakasha, kanti lelanga bazovakasha ngalo, izulu has a mandate ukuthi this is the day that the apostles mabehleli phezulu ekamereni eliphezulu bethandaza, this is the day that they were waiting for. Lithi iBhayibheli uMoya oNgcwele wehla, baba ama-partakers, kodwa bangadeserve. They just came to visit, kodwa baba ama-partakers. Sometimes kuyenzeka uyithole enkonzweni ungazi ukuthi ufikiswe yini, uyithole nje usuphakathi ungazi ukuthi ufikiswe yini, kanti izulu has planned ngempilo yakho ukuthi you are going to be a partaker. Masifunda uRomans chapter number 1 verse 8, lithi iBhayibheli labo bazalwane bebaseRome. Mawufunda uverse 8, lithi iBhayibheli sithola uPaul ebhala incwadi. Paul mayebhala incwadi uthi, "Ngiyathandaza kuNkulunkulu futhi I am praying for God ukuthi angiphe ithuba lokuthi nginivakashele, bazalwane, ngoba sekukhona umbiko engiwutholile ukuthi you are just not ordinary Christians. Angazi lo mlilo ukuthi niwuthole kuphi, but there is a report about you." Kune report. There is a report about your faith. There is a report egcwele umhlaba wonke that phakathi kweRome la kunamanyala khona, kodwa nina nabamba ukukholwa. Nabamba ukukholwa. Awucabange labantu beze ngevisitation, kodwa ivisitation yabakhiphela kwi-assignment. Beze ngevisitation, kodwa ivisitation yabakhiphela kwi-assignment. Batholakala baseRoma. Ufunda uRomans chapter number 1 verse 8, liyachaza iBhayibheli ukuthi lokhu kukholwa kwalabazalwane kwakunconywa, hayi ukuthi bebangekho abanye abakholwayo, kodwa laba bebekholwa ngendlela ehlukile. Lize lithi iBhayibheli babenconywa, benganconywa nje phakathi eRome, kodwa ukukholwa kwabo kwahamba kwaze kwaya above noma outside the border, the boundaries zaseRome. Wafinyelela ukukholwa kwabo even ey'ndaweni abangakafinyeleli bona, kodwa ukukholwa kwabahambela kwafinyelela ngenxa yokuvakasha. Befikile ebukhoneni bukaNkulunkulu, ukukholwa kwabo uze uthi uPaul uma ulifunda ngeSwati, ukukholwa kwenu kuyanconywa, kunconywa emhlabeni. Laba abazalwane, bazalwane abakholwanga nje, kodwa bayakholwa endaweni lapho khona lithi iBhayibheli ama leaders akhona bewe practice homosexuality. So awukucabange lokukholwa kwalabazalwane ukuthi akusikona ukukholwa kwenyama, akusikona ukukholwa kwama-chorus, akusikona ukukholwa kokuhlabelela ngevoice emnandi, kodwa lokhu kukholwa kokumbathiswa nokugcokiswa ngamandla kaMoya Ingcwele. Ngiyakubona lokho kunye ukuthi mabathi uyakholwa bakubona uhamba neBhayibheli. I'm talking about the faith ukuthi ube sendaweni la ukukholwa kungayekeka kalula, kodwa ubambelele. Besendaweni la ukholwa ungakuyeka, kungabi namuntu okublemayo, kodwa ubambelele. Labo bazalwane bebekholwa kuleyo ndawo. ERome kwakubulalwana, eRome kwakwenziwa wonke amanyala. Abantwana, lize lithi iBhayibheli mawulifunda kahle wehla ngamavesi, abantwana bakhona bebengarespect abantu abadala, bezenzela umathanda, kodwa bakholwa. They represented God in the midst kwezinto eziyamanyala, kodwa bama ekukholweni. Hallelujah. So it's very important ukuba la uNkulunkulu khona, because la uNkulunkulu ekhona khona destinies are defined. There is defining of destinies. Ungahlala ungazi ukuthi uyaphi, kodwa mawusendaweni la uNkulunkulu ekhona khona, uNkulunkulu will channel you. Hallelujah, hallelujah. Ngicela ukuthi, I think ama prayer items amaningi, ngoba ngizofundisa kakhulu ngento yomthandazo, but ama prayer items amaningi sesiwathintile, umfundisi, as we were praying. So I will just share the word of God. Uma umuntu ekhona onepeni nebhuku, angacala ebhale. Hallelujah. Namhlanje angizange nje ukuzoshumayela, bazalwane. Ngishilo ukuthi I'm going to teach about prayer, because umthandazo unendlela oyenziwa ngayo. Umthandazo awuthandazi nje. Uyazi ukuthi umthandazo, ungathandaza ungakenzeli ama results, kodwa uthandaza uma ungazi ama system nezindlela zokuthandaza. Lithi iBhayibheli lapha kuLuka chapter number 11, uJesu uyathandaza, abafundi bayambona uJesu uyathandaza, futhi nabo abafundi bebethandaza, kodwa manje babona ukuthi, ayi man, lo muntu lo ngathi kunendlela athandaza ngayo. Mabam approach uJesu, abathi, "Jesu, sifundise ukuthandaza." No, bathi, "Jesu, sifundise indlela yokuthandaza," because umthandazo unendlela. Hallelujah. Teach us how to pray. Futhi uJesu make bafundisa ukuthandaza, kunezinto ayibekayo lapha ezivezayo ukuthi umthandazo uthanda, mawuthandaza uthandaza kanjani. Hallelujah. Uthi uJesu laphayana, I will just quote one of the izinto uJesu ayikhuluma ngazo bafundisa ukuthandaza. Uthi uJesu, when you pray, you say, forgive them our forgive them our trespass, forgive those who trespass, forgive us, eish, forgive us our trespasses, yes, as we forgive. That means prayer is a reference. Umthandazo uyakwazi ukwenza i-reference emthandazweni. You can make a reference. So umthandazo, ngamagama kusuona umthandazo kungekho into ongareference kuyo. Sometimes when we pray as Christians, sicabanga ukuthi umthandazo ungena ekamereni, uyivalele, ukhulume ngezilimi noma uthandaze randomly, kodwa kungabikho into especific oyithandazelayo. Kanti umthandazo awukho njalo. Umthandazo, mawuthandaza, there must be something specific oyithandazelayo. And then when you pray, there is an order yokuthandaza. Hallelujah. And that order ke yokuthandaza, bazalwane, ukuthi mawuthandaza, a simple way yokuthandaza ukuthi uma uthandaza, uNkulunkulu uyamyenzela ama reference, because iBhayibheli liyi template, sinikwe lona as a template. So when you pray, you make references to God ukuthi, "uNkulunkulu, kule nkinga engihleli kuyona, njengoba ngicindezelwe emsebenzini," then you think ukuthi, which verse can I quote la uNkulunkulu eyiveze, ayiveze khona abantu becindezele kodwa bakhishwa? Bese uyamquotela uNkulunkulu ukuthi uIsrael wathi ehlele eGibhithe ecindezelwa, wena uNkulunkulu wethu onamandla onke wamkhipha ngesandla sakhe esinamandla. Bese uyathandaza ukuthi leso sandla, leso sandla ngiyasidinga ukuba sikhiphe mina. Umthandazo unjalo, bazalwane. Umthandazo unjalo. That is prayer. Umthandazo wenziwa njalo. Hallelujah. Futhi mawuthandaza, bazalwane, kunama verses ekumele uwabheke. Kune verse lapha ku, I think it's Psalms 35. Lela verse lela likhuluma kakhulu ngomthandazo uma kunabantu abakuzingelayo, bakuzingela futhi ungenzanga lutho. Mawungamfunda nje uPsalms 35, you will find out ukuthi kunendlela yokuthatha uze uthi uNkulunkulu, uze uthi uDavide lapha kuloya mthandazo, laba mangithi mangilele bangakhela amanete, so that mangivuka ngingene in their trap. Uthi uNkulunkulu melana nabo. That is prayer, bazalwane. Futhi ke umthandazo, ngicela ukukunika namhlanje a simple way of praying. Muthandaza ke, if you can't memorize ama scripture, akusilona icala lokwabhala phansi, uwathandaza wabhekile uthi, "uNkulunkulu, wakhuluma uDavide wathi noma ngilele ebusuku bengilolela amanethe, bengibhalela bengibhale bengibhalela ukuthi lona ngeke andlula, ngeke ajampe. UDavide wakhuluma wathi kodwa abamethemba uJehova bazondlula. uNkulunkulu, ngiyathandaza as I'm going to a hearing tomorrow emsebenzini, ngithandaza phezu kwaleli verse ukuthi noma bedrawile, noma abantu bengikhulumela amanga, benza konke, but I am praying upon this verse ukuthi wena Jehova, njengoba wabonisa uDavid isandla sakhe esinamandla, nami ngibonise lesi sandla." That is prayer. That is prayer. That is prayer. Futhi ke kunomthandazo owenziwayo when you have committed adultery. Ngifuna ukukubekela nje namhlanje amavesi alula wokuthandaza. Kunamavesi ke wokuthandaza when you have committed adultery noma wenza isono esingcolisa umzimba wakho. Psalms 51 lithi iBhayibheli umthandazo, lize lithi iBhayibheli umthandazo owenziwa uDavide mhla elala nomka Uriya. Uthini uDavide lapha kula mthandazo? Uthi, "Lord, wash me with the hyssop and make my sins to be as pure as snow." Meqhubeke ethandaza uDavid uthi, "Restore the joy of my salvation." Ngoba isono esingcolisa umzimba siyakwazi ukuhlukanisa nentokozo. Uze enkonzweni uattend kodwa intokozo ingekho. To restore the joy of my salvation. Meqhubeka uDavid uthi, "Do not cast me out of your presence." Ngoba kuyenzeka mawuwenze lesi sono, uNkulunkulu uyakwazi ukucasta out of the presence. But uDavid uthi, "Do not cast me out of your presence." Meceda meqhubeka uDavid uthi, "Ngiyacela ukuthi umoya wakho, your Holy Spirit, must not depart from me. Noma Nkosi ngonile, ngilele nonkosikazi womuntu, ngangagcini lapho, ngambulalisa nalomuntu, kodwa umoya wakho, because I cannot survive without your spirit. Ngiyawudinga umoya wakho kuba ube phakathi kumina, because umoya wakho ngenza ukuthi ngithathe ama decisions asober. But if your spirit departs, I will take decisions that will make you angry." Uthi, "Let your spirit be in me." Moya wakho awuhlale phakathi. Uthi enhlizweni yami, "Create me a clean heart." Ngoba lesi sono ngasenza ngenhliziyo, inhliziyo yami ayeneli. Ukuze ngenze lesi sono ngasenza ngenhliziyo. Uthi le nhliziyo yangikhohlisa, kodwa namhlanje ngiyetha kuwe. Uthi, "Inkosi, igeze." Hallelujah. That is prayer ke, bathandekayo. That is prayer. Bhayibheli futhi mali uchaza umthandazo likhuluma, masifunde incwadi kaLuka chapter number 18. Bhayibheli lisenzela uJesu wenze parable lapha, uthi umthandazo nje, uthi uma nithandaza, thandazani ningaphezi ukuthandaza. When you pray, pray and not cease to pray. Hallelujah. Bese uJesu wenza iparable lapha. Iparable ayenzayo uJesu, uthi kwakune judge. Uthi leli judge lalingasabi uNkulunkulu. Futhi leli judge lalingasabi umuntu. Ngicela abawu2 ungeza, mfowethu. Ngifuna ukukubonisa amandla omthandazo. Imala. Lithi, uthi uJesu leli yijaji. Uthi le judge leli lalingamesabi uNkulunkulu. Futhi le judge lalingasabi umuntu. Shuthi ngama amagama, there is nothing ongayithusela ngalo le judge ukuthi lichintshe decision. So uJesu uyachaza ukuthi kunalo mama owayenematter, and the matter yakhe was so pressing that he had to go that she had to go and submit the matter to this man ongasabi uNkulunkulu, ongasabi umuntu. Lithi iBhayibheli ngelanga lokuqala waya lo mama, wamtshela ukuthi, "Please, can you judge in favor of me?" Noma lo munye khona elwela ukuthi ujudge in favor yakhe, ngoba lithi iBhayibheli bebeyithula abantu bekunalo mama, kunomunye onelinye icala elifana nalo leli lalo mama, fighting for the same situation or icala elilodwa. So lithi iBhayibheli lo mama wayeya lapha kule judge. Uma efika lo mama kule judge, efike enconco, enconcoze, ekokode, engene phakathi kwale, lithi iBhayibheli le judge limqoshe, lithi, "I will not judge, just go, go away." Ahambeke lo mama. Kodwa manje into ecakayo ukuthi lo mama uxoshwe kabuhlungu izolo, wabukiswa ngomphakathi. Lithi iBhayibheli the next day waqhubeka weza lo mama, uza ngento eyodwa, akayitshintshi iconfession yakhe, uthi, "Judge, ijaji yakho mayingifavorishe." Lithi iBhayibheli lo mama wathathwa, wakhishela kabuhlungu ngaphandle, wahamba wayekhaya. Kodwa lithi kusasa ekuseni lo mnumzane, before edla breakfast, lo mama wayesesangweni. Lithi iBhayibheli lo mnumzane, njengoba lo mama ebuyele, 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 wase wacikeka, wathi lona noma ngingafuni ukujaja in favor yakhe, kodwa lento yakhe ukuthi eze la uyangiphazamisa, ngihleli nomndeni wami, kodwa njalo la. Uthi, "Now I am judging in your favor, you have won the case." Bese uthi uJesu, unjalo umthandazo, awuthandazi kayi-one bese uyajika, kodwa emthandazweni uyanjalo with the same matter. uJehova engayiphenduli, ubuyele emuva, kodwa kusasa ekuseni uthi wena ulungile, uthi wena uyasabeka, uthi wena ngeke wafaniswa nabanye onkulunkulu, until God decides to give you. Lento yomthandazo ifana noJakobe, seke welisile konke. Lithi iBhayibheli wabambana noNkulunkulu ubusuku nemini. UNkulunkulu efuna ukuthi uJakobe emyeke, kodwa uJakobe wambamba. Uje umthandazo ke lo, bazalwane. Sometimes in prayer kunama injuries ozowathola, ngoba wathola i-injury, kwanqamulwa ihip yakhe. There are injuries that you will sustain. Uthi uthandazile, uthi uthandazile ukuthi inkosi yenza isimo sibe ngcono, uthole ireport yokuthi khona oshonile. Uthi uthandazile ukuthi inkosi yenza isimo sibe ngcono emsebenzini, bathi niyagcina kule contract oyisebenzayo. Oh Jesus, uthi uthandazile ukuthi uNkulunkulu ngihlangule, uNkulunkulu avela avula umgodi more ungene phakathi. Sishumayela loyo uNkulunkulu ukuthi akasindisani nje kuphela, kodwa uyakwazi ukugcina noma usiphakathi emgodini. That is the God that we preach. Namhlanje ngicela uku-introduce uNkulunkulu ongazokusindisa, ngoba uNkulunkulu kuyenzeka abe kwi-phase noma kwi-moment la engezi ukuzokusindisa khona, kodwa lokho akumtshintshi ukuthi uNkulunkulu. Yazi, the mistake eyenziwa yile lezi esesiphambanweni zoyi-two, lesi esika right, lithi iBhayibheli sathi uma uKristu sisindise, kanti aka-understand ukuthi uJesu akekho ey'ndabeni zokusindisa. uJesu, the matter that Jesus is for is for the kingdom, for people to see the kingdom. Cela ukusho namhlanje ukuthi noma engakusindisanga, noma engakuphakamisanga, noma engakutakulanga, noma engakubusisanga, kodwa kunombuso, kunombuso. The gospel is about the kingdom. It's about the kingdom. It's not about you receiving your things. It's about the kingdom. IBhayibheli ukuze liwuveze ukuthi the gospel is about the kingdom, lithi seek first the kingdom and all these things. The gospel is about the kingdom. Lesi silelezi esasinda, sasinda ngoba sathi masimbheka uJesu sathi, "You are Lord." Sathi, "Lord, remember me, remember me." And akathi ngikhumbule anyway, uthi, "Remember me in your kingdom." Should this one receive the revelation ukuthi this man is about the kingdom? Uyabona, uJesu into enkulu a concern ngawe is concerned about you getting to the kingdom, experiencing the kingdom as you live on earth. Abantu bangaba nako konke kodwa balali. Wena, because you are embodied with the kingdom, noma ungenako kodwa ulala ngokuthula, ulala ngokuthula. So uJesu uthi wuwo loyo mthandazo. You go with the same matter, you go with the same matter. Ungakabona ama results, awuyeki. With the same matter you go. Bahlala phansi. Hallelujah. Umthandazo ke akumelanga ube religious, umthandazo kumele ube spiritual. Mawuthandaza wenza ama reference. Cela ukuphinda lokho futhi. Mawuthanda ungawo memorize ama verse, ubheke isimo sakho obhekane naso, hamba uyofuna ama verse abhekane nesimo sakho. You memorize the verse. When you go into your secret place la uyothandaza khona, then you speak the scriptures, you speak the scriptures. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Isihloko engifuna ukuthandazela kuso noma engifuna ukukhuluma ngaso kabanzi, it's prayer against evil systems, prayer against evil systems. Ababhalayo bangabhala, prayer against evil systems. Cela inkosi ingisize namhla ngingashumayeli, bathandekayo, nje ngifundise. Prayer against evil systems. So I think umfundisi uChauke seke ichaze kabanzi, noma bekangangeni kuyo kakhulu, but uyichazile, especially uma umlalelile kuma prayer items. Uma bechaza ama prayer items, athi let's pray for the community, pray for your area la uvela khona, because i-area ne-area inento ezilwayo ezehlukile. Hallelujah. So bekachaza lawo ma systems. Hallelujah. Because uSathane unama systems asebenza ngawo. Hallelujah. So ama systems ke kaSathane, ama systems Angaqala ukubekwa kule generation wena la usuphila khona, but ama systems are ancient. Ingakho uDavid emayichaza le ndaba ethi, "Open ye gates, ye ancient doors," because these things are ancient. Akusizo into ezivela manje. Wena ungabona ingathi udila nedemon elisha. Akusiyo idemon elisha, idemon lakudala selakhile futhi labeka ama structures. So ngifuna namhlanje ukunika approach ukuthi how do you approach systems in prayer. The way uSathane esebenza ngakhona, kusebenza ngalendlela ukuthi wakha ama systems. Athi makecedile ukwakha ama system, this thing I think siyayibona in the physical kuma organizations, ukuthi emsebenzini kunama systems. Ama system wakudala waqala ukufika njoba wena ufika, and futhi uma ufuna ukwalwisa ama system, ungawalwisi ngendlela eright, uzosithola usenkingeni. Hallelujah. So emsebenzini kunama systems or structures abekiwe. So lawo ma structures nalawo ma system aba khona before you were employed. Then bese kuba nabantu abaqashwa abazogada ama systems ukuthi everyone is within the system. So amadimoni ke, umsebenzi wawo akusu create ama system. I system already has been created by the kingdom of darkness, but amadimoni azele ukuzogada isystem, ukuthi le system, what they give i report kuba baba uSathane, banika ukuthi uma siye eBarcelona, as you have built this system, wakha lama structures, siyabona ukuthi eBarcelona basabuswa amandla otshwala. Amadimoni ahambisa ifeedback enjalo, agada nje isystem ukuthi nofikayo omusha am introduce. Wena uthi uzala ingane, kanti ingane njengoba iphuma i-introducewa kwi-system. Ayisebenzeli amandla obumnyama, ayisebenzeli amandla the kingdom of darkness. No, ifakwa nje under the system yendawo. Ithi izalwa, already uSathane sedecide ukuthi le ngane le kahle kahle iyoba into engasiya lutho, iyophelela etshwaleni etavern. Hallelujah. So those are the systems of the enemy. So ama systems, ama evil systems are organized systematic structures or patterns. They are designed to harm people and hinder destinies, contain people in darkness. Hallelujah. Those are the system of the enemy. They do that. But today siyothandaza, sithandazele phezu kwalama system. They are foundational and generational. Mangithi they are foundational and generational, kusho ukuthi ama structures akhiwe ngawo, they are so strong, solid. And mangithi they are generational, ngisho ukuthi ama uSathana akenzi system, next year enze enye system. No, it's one system that is generational. Kusho ukuthi a generation and a generation that gets born izalwa under the same system. They are chaotic and they cause inequality against progress, and they are against progress. Hallelujah. So uma ungacheck ukuthi ama system, the way are evil ngakhona, singakhula siyi2 estradini esisodwa, sihamba isikolo sithu, kodwa sikofana. Lo lona bekahlakaniphile eklasini, ethole top 10, ephuma number 1, mina ngingaphumi number 1, kodwa the way the systems are unequal, avela aphakamise wena ongaphumi number 1, lo oyayiphuma number 1 ahlale etavern imini yonke nokuhlakanipha kwakhe. Besimazi lo muntu ukuthi uhlakaniphile esikolweni, kodwa uhlele etavern. Systems of the enemy, they are so evil, bathandekayo. So namhlanje ngifuna ukuchannel umthandazo wakho ukuthi when you pray, ungacabanga ukuthi umntana meke egula is just a normal sickness. It's not just a normal sickness. There is a system in the area. Mawungacheck ukuthi abantwana bale area babulawe yini, you'll find out that there is a system. Hallelujah. So namhlanje ngifuna ukukufundisa umthandazo that breaks out of the system. And namhlanje bengicela ukuthi sibe selfish, sithandazela amakholwa, ukuthi ngoba lama systems awayenzelwanga abangakholwa. Abangakholwa, mfundisi, bayakwazi ukuthi ikhona i-systems, kodwa ngenxa yokuthi bayazi ukuthi abanama boundaries in terms of corruption, baphumelele in the midst of systems. Kodwa abakholwayo athi avela amadila nama corruption, bawayekele ngendaba yokuthi kunama legalities or kunendlela yokuziconducta ezikholwa. So you cannot just nje uphumelele nje. Impumelelo yakho must have a testimony. Uma ukholwa, awuphumeleli nje. Impumelelo yakho must have a testimony, must have a testimony. Uma ukholwa ke, uma uya emsebenzini, ungena through i-interview. Uma ufelile i-interview, buyele ekhaya with a disappointment. Awenza ama means wokuthi uthole umsebenzi. You can't do means, because the moment you do means, there is no testimony about this thing that you are doing means for. That is the life yokholwa, bathandekayo. That is the life yokholwa, ukuthi uma ukholwa, you the systems, ama system engathi acindezela kakhulu uma ukholwa. So bengicela ukuthi sibe selfish namhlanje njengoba siyothandaza, siyothandazela amakholwayo ukuthi baphume kuma systems so that uNkulunkulu wethu ezophakanyiswa. Hallelujah. So lama system ke, number 1, they target families. Number 2, they target the land. Number 3, they target spirituality, your spiritual life. Do you know ukuthi uSathane wenza, uyakwazi ukwenza ama system atargeta impilo yakho yokukholwa? Kube ne system nje ukuthi eBarcelona abazalwana abakholwa khona. Ngenza example, isibonelo. Kune level anointing abangakhona ukubreak out kuyo, bagcina la. That is the system of the enemy. Sathane uyakwazi ukuthatha isystem ayifake ebandleni, ibandla liphile under the system, liqhubi inkonzo, kodwa linganandaba ukuthi uNkulunkulu ukhona kule nkonzo rakekho. Liqhubeke nje ibandla likhonze, kube neprogram ukuthi nangu uzobingelela, nangu uzoyenzani, nangu uzoyenzani. They are under a system. Mawungambuza nje ukuthi iliphi lela langa wezwa nje utonsi, wathi ungenile waphuma i-makeup i-misarranged, wathi ungenile waphuma ungazazi indaba zakho. Ibandla lenzelwe lokho, bazalwane. Akekho ongena phakathi kwethebanekeli la uNkulunkulu engcwele ngcwele khona, kodwa mephuma ebuyele emanyaleni. Akwazeki ukuthi umuntu angene phakathi kwethebanekeli la uNkulunkulu emningi khona, ethe phakathi kwethebanekeli ehleli phambi komuntu othakathayo la phakathi ethebanekelini. Kanjani, bazalwane? Because we must understand ukuthi there are systems that we need to break. Even in our churches there are systems that we need to break. Asidingi auditorium ukuze sibone imove. Lithi iBhayibheli, uma ulandela imlando, lithi iBhayibheli bebahlangana nje abazalwane for prayer, behlangane nje bezothandaza. Lithi iBhayibheli indawo, the area, inyakazi inyakaziswa abantu abahlangene endlini bethandaza. NoPeter mhla esejele, lithi iBhayibheli abakholwayo bebengekho kwi-auditorium, kodwa babesendlini bethandaza, bethandazela ukuthi inkosi mkhulule uPeter. Lithi iBhayibheli basathandaza, kwazwakala inokho emnyango, kwazwakala inokho emnyango, kwasukuma intombazana ezazi indaba zokukholwa. Khohlwa ukufaka i-disclaimer ukuthi ngine-flu, bathandekayo. Kwasukuma intombazane ezazi indaba zokholo, besathandaza, yaya emnyango, yafika yavula. Who's that woman? Rhoda. Yes, wafika lapha emnyango wavula. Wathi mefika lapha emnyango wangakholwa amehlo akhe, wahamba wayobika abazalwane ukuthi lento esiyithandazelayo seyikhona. Ae, bebangekho ku-auditorium, bebasekhaya lomzalwane endlini bethandaza. Lento abayithandazelayo yasuka, kwangathiwa no against families. Uma ucheck iBhayibheli, lithi iBhayibheli uIsaac wathi ethatha unkosikazi, Isaac washada noRebecca, wathatha unkosikazi wamletha ekhaya. Kanti umlethe ekhaya, already ekhaya kune system, isystem le ebekwe uSathane ukuthi la khaya kahle kahle there's barrenness, akuzali. Lo muntu akahlangene nagazi nalomndeni. Ukufika kwakhe uthatha into kamamazala, because umamazala has a system. Wangena, lithi iBhayibheli wathi efika emshadweni uRebecca, for 20 years wahlala engabatholi abantwana. No, bengasinjalo ukuthi akabatholi abantwana. The problem, wangena phakathi kwesystem. So ngamanye amagama ngidlulisa lento ukuthi uba umbheke umuntu omshadayo, because you will come inside a system unganotice. Awushadi nanoma ubani. You check. You check. Hallelujah. If we check again, kuyenzeka ukuthi uSathane abe ne system against the land. Uma ngikhotha iverse, I think it's 2 Kings chapter number 7. It's chapter number 19 actually. 2 Kings chapter number 19. Uma uchubeka lapho ulifunda lela verse liyachaza ukuthi wathi esebuyile uElisha, lo muntu ubuya kwisimangaliso, uphethe ingubo, ingubo yakhe uceda ukuvula iJordan. Uyaphuma, the sons of the prophets bayam bayam honorisha ukuthi hey, this man, hayi hayi, umoya kababakhe ngathi uphezulu kwakhe waphindwa phindwa. Just imagine this person une anointing engaka. Lithi iBhayibheli wathi mefika kanti ufikele ezweni eliwrong. Lithi iBhayibheli kwasuka amadoda alelizwe, weza kuye uElisha wathi, ayi man, lezwe lihle, mawulibheka it's so pleasant, lihle, it's so beautiful, but babala izinto ukuthi this land is barren, amanzi akhona ayababa, and futhi awagcini nje ukubaba, amanzi wakhona kuyenza wenza miscarriage, and the land, whatever that you put in the land, it miscarry. Shuthi ngamanye amagama, uma abantu balendawo, omama beyithwele, abayithwali to full term. Uma kunento abayitshalayo, bayayibona ikhula, ikhule, ikhula, ife ngendlela because of the land. So I want to show you ukuthi ama systems are powerful, ayakwazi ukuncoba. Uma ungakwazi ukwancoba or ungazi ukuthandaza against system, akuncoba uyiphethe ingubo ye-anointing, kodwa akuncobe ama system. Lithi iBhayibheli le way lama system bewa strong, omama basale ekhaya, kwasuka amadoda waya kumprofeti, wathi, hayi hayi, mprofeti, this system, this land, ah, it's barren man, the water is bad and the land is barren, ayikho into ezalwayo la, sesayibona lento engathi consistent. Mamela umprofeti uthini. Uthi umprofeti, no, just bring me a new bowl and a salt. Wenza a prophetic act, uthatha le bowl, uyahamba. Lithi iBhayibheli wathi mefika waya to the source, ngoba njalo ama systems awabulali ngokubulala laba abakhona, uwabulala ngoku attenda kuma sources, ukuthi lento iqalephi, qalephi, qalephi lento, qalephi lento. Lithi iBhayibheli umprofeti waya la iqale khona lento, ephethe a bowl and a salt, wayithela. But now iBhayibheli lalingicaka khona, lithi iBhayibheli leso sikhathi izwe laphila not according to the salt and the bowl, but lithi iBhayibheli according to the words of the prophet that he spoke. Shuthi mayefika kule ndawo waba namazwi awakhulumayo, because kunezwi that is tested and proven that can change situations. Kunezwi that is uthi uDavid, this word was put in fire, and when it was put in fire, it came out as gold, because this word was tested. Athi uEzekiel leli zwi linamandla, athi linamandla leli zwi, uthi it's proven, uthi leli zwi, it's so proven that when it goes out, it does not come back lingaphethanga ama results. Athi uJohn, it's the same word elasuka lalinoNkulunkulu, kodwa lambatha inyama, laphila phakathi. Lezwi kumele liphile phakathi kwabantu. Akumelanga kube yizwe esilibheka spiritual kodwa lingaphili. This word must live amongst men and men must see the results of the word. Yamkhumbula no Isaac. Lithi iBhayibheli wathi efika eGerar, Genesis 26, lithi iBhayibheli lize lichaza kahle, lithi the same famine that his father Abraham experienced, lize lithi iBhayibheli it's the same, akukho kwakuchintshile, to show the power of system. Lithi iBhayibheli the same famine that his father Abraham experienced, why experience uIsaac. Systems. Hallelujah. Systems, systems, ama systems amelanga kuyenza ukuthi ushiye uNkulunkulu. Hallelujah. Ngicela ukuthi sibheke another system. Leli ngicela ukuthi silifunde iverse, Ezekiel chapter number 11. Ezekiel chapter number 11. Cela oliphethe noma ngesiZulu noma ngeEnglish angifundele. If New King James, ngajabula. Ezekiel chapter number 11. Ngacala nje ku verse 1. Eh to show you the power of systems. Kodwa namhlanje kumele uphume siphume la bathandekayo sazi ukuthi ama systems siwanqoba kanjani. Verse 1. Which version are you reading? Okay, let's try it. Cela silalele bathandekayo. Uthi lithi iBhayibheli uthi uEzekiel umoya kaNkuluNkulu wangithatha wangikhipha. Ngiyayithanda ke le. Lithi iBhayibheli azange nje ungiyise endaweni eziningi kodwa wangiyisa at the east side or the east gate of the Lord's house. Cela siyibambe lento ukuthi umoya kaNkuluNkulu awumisanga nje anywhere. Kodwa umoya kaNkuluNkulu the way bomvezela ukuthi this system is so bad. It's in the Lord's gate. It's in the gate of the house of the Lord. Qhubeka. Which looketh eastward. And behold, at the door, the gate, 25 men, among whom I saw Jazaniah the son of Azur, Okay. and Pelatia. Pelatiah the son of Benaiah. Bena. Okay. IBhayibheli ke la ngithanda ukuyidemonstrate lento ngiyeza mfowethu ngizosebenza nawe namhlanje. Now iBhayibheli lithi ke umoya kaNkuluNkulu wathatha uEzekiel wamyisa esangweni. Wamisa esangweni at the gate lendlu kaNkuluNkulu. La ngagcini futhi egateini lithi iBhayibheli uma echubeke ebheka kakhulu wabona amadoda ami ayi25 amemnyango wendlu kaNkuluNkulu. Amemnyango wendlu kaNkuluNkulu. Bese lithi iBhayibheli wabona khona lapho uPelatia nobani? No, uPelatia is the son of, yes. This, yes, the son of Benaiah. Yabona lento yokuthi Pelatia the son. Isho ukuthi this thing is generational. uBenaiah naye wake wama kule position kwaphela isikhathi sakhe kwangena uPelatia ezogada nje isystem ukuthi isystem mayichubeke. Pelatia the son of Benaiah bebeyithula abantu and Jezaniah the son of Azu. Naye ke uAzu wake wama kule ndawo endlini kaNkuluNkulu. Akamanga kude endlini kaNkuluNkulu. La sithi masiye khona sicabanga ukuthi uNkulunkulu ubakhululile abantu kanti abantu baboshwa basiphakathi endlini kanti kunoBelatia noPelatia. Hallelujah. Lithi iBhayibheli bame ngasemnyango. But now there are 25 men that are standing. What are these men saying? Then said he unto me, Son of man, These are the men that devise iniquity. Iniquity, yeah? and wicked counsel in this city. Okay, these men, they are not just dealing with the church, but they give wicked counsel in the city. Bathi mabaqeda icity beza nasebandleni. Abagcinanga kwi-city. Kodwa they gave wicked counsel. Babona ukuthi okay, this counsel are good. Ngoba kunamademon nje asebenza ukukunikela ukukunikeza wicked counsel. Uthi uhleli nje ekhaya uwumuntu omusha uyihlelele, afike nje amademon akunikeze wicked counsel. Uyithola ubukela izinto engabukelwa, wicked counsel. Hallelujah. Lithi iBhayibheli lamadoda bese wacedile ukunika a wicked counsel in the city. Weza kuphi? Endlini kaNkuluNkulu. Asibheke ukuthi athini ke la endlini kaNkuluNkulu ngoba wonke ama system azokudisadvantage uma ungakwazi ukwathandazela. Asizwe ukuthi athini lamadoda. Which say, This is the counsel. It is not near. Let us build houses. Loya near kwiBhayibheli lami lithi now labantu laba when they give this counsel they say it is not yet time to build. Singahamba mfowethu. It is not yet time to build what? Houses. This city is the cauldron, This city is the cauldron and we are and will be the flesh. and will be okay. Ngicela ukuyichaza lento. Labantu laba that means kule city out of everyone they determine times. So mangakubuza nje umbuzo namhlanje ukuthi why do you allow the devil to determine your time? Ngoba uSathana kumele angafinyelele la ekuchazela isikhathi ukuthi akusisi isikhathi noma uzwa ukuthi isikhathi. Kodwa uSathane uyakwazi ukusibamba isikhathi sakho, asibambele ngakuye athi akusisi isikhathi. Lithi iBhayibheli lento labantu bebememezela, bebememezela nje ukuthi it is not yet time for the people in the city to build houses. Enye into uSathane amelene nayo kwakho ukukhuphuka kwezinto eziyakhwayo. So uma ebheka le city uthi this city must remain in the same condition because it's not yet time for them to build houses. Angazi ukuthi ubani namhlanje la onento enhlizweni othi nginento nje yokwakha umuzi, kodwa ngizwa ngathi kunesikhathi that is redefined or defined by the enemy. Namhlanje ngicela ukuthandaza ukuthi siyakhipha esikhathini sikaSathane, sikufaka in the purpose of God, because the devil cannot determine your time, cannot determine your time, cannot determine your time. Wena ngabe kudala usebenza, wena ngabe kudala wakhushulwa, kodwa problem uphila kwisikhathi sikaSathane, awuphili kwisikhathi sikaNkulunkulu. Kodwa namhlanje ngicela ukumemezela, I am drawing you out of the time of the enemy. Oh Jesus, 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 ngiyakhipha kwisikhathi sikaSathane, ngifaka kwisikhathi sikaNkulunkulu, ngoba lithi iBhayibheli konke kunesikhathi sakho. Wena waba nezinkathi zenhlupheko solo wazalwa. What is the problem? Systems, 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 systems. Wakhula kumama wakho nihlupheka, wazala abantwana bayahlupheka. Systems. Namhlanje we are coming against the enemy's time, and we are saying it is the time of the Lord. Hey Nkulunkulu, siyoakha izitha ibhekile, ngoba wena udeka itafula ebusweni bezitha, phambi kwezitha sihle. It is time, it is time. Cela uthito seduze, it is time, it is time, it is time. Singahlala phansi, singahlala phansi. So Sophie, Sophie, lento bazalwane, leli verse malithi iBhayibheli, iBhayibheli ke mawuhlangana namagama ongawazi uhambe uyowa research, ungadluli nje kalula. Malithi we are the Chaldean, uyazi this name Chaldean lalitholakala kakhulu endaweni la kwenzelwa khona ama sacrifices in the tabernacle. Bekunebhodo elikhulu lapha elalibizwa ukuthi it's a cauldron, bebephekela khona ama sacrifices. So mabathi this city mabathi this city is like a cauldron and then people in this city are the meat, kusho ukuthi ngamagama bonke labantu bale city kukhona ibhoda abaphekelwe phakathi kwalo. They cannot escape outside this pot. Shuthi ngamagama yonke into abayi-achievayo bayi-achieve ibe nama-limitations because they are sacrificed in the pot of the city. Angazi ukuthi iliphi ibhodo eliphekwe eBarcelona, angazi ukuthi iliphi ibhodo. And leli bhodo lithi kuthiwa azange ligcine in the city, lafinyelela nasebandleni. Do you know ukuthi leli bhodo malingena ebandleni, bazalwane, kuyenzeka ukuthi ibandla lichubeke nge-experience kodwa ama-experiences angekho? Lichubeke nge-experience, ama-experiences angekho, because ibandla likaNkulunkulu elama-experiences, not experience. Njalo masihlangana, uze uyabhala uPaul uthi kunjani pho uma nihlangana? Uthi manihlangana kumelanga kuze kuze umuntu ongena empty. Uthi omunye kumele abe neculo, omunye eze asho izilimi zikamoya, omunye ephethe izwi, ngoba ukuhlangana kwethu kufana noPaula asematha eyothoza izinkuni, ethatha izinkuni eyifaka emlilweni so that the fire keeps on burning, because it's the fire that exposes snakes. Awuze enkonzweni ungaphethanga lutho. Mawuthi inkonzo iyabhora, uphetheni? Did you wake up in the morning and pray for this service osuyi-discourage manje, osowukhuluma ngayo umathanda ukuthi iyabhora? Did you wake up and pray for it? Because there is a mental shift, bazalwane, emele siyilethe kubathandekayo, ukuthi ukuze sibone ama-experiences kaNkulunkulu, akehli la inga-appreciate-wa khona. uNkulunkulu ufuna ukucreate-elwa i-atmosphere, indawo okuthi ohlabelelayo angahlabeleli ngoba eyazi imnandi ingoma. Kodwa ohlabelelayo understand ukuthi this is worship to my God. Uma ethatha lena indumiso ayisa kuNkulunkulu, e create an atmosphere for God ukuthi ehle phakathi kwethu. Lize lithi iBhayibheli, uma ufunda incwadi yama Psalms, I think it's Psalms 11, lize lithi iBhayibheli, God enjoys and find joy dwelling in the midst of Zion. Yazi uNkulunkulu, bazalwane, kunento edisappoint uNkulunkulu ukuthi akakhona ukuhlala phakathi kwethu, ngoba iBhayibheli lithi uNkulunkulu uyathokoza ngokuhlala phakathi kwabazalwane, kodwa abazalwane ingathi abamfuni uNkulunkulu, bafuna isonto. Sawashiya amasonto, sigcoka ama-uniform, senza konke okwenziwayo, sawashiya amasonto, seza kuJesu. Mase sifike kuJesu, asifuni isonto, bafethu. Isonto into nje esingayifuni, sifuna ama experiences la, ngoba kuneyingane esizikhulisayo, kumele zibone ama test. Thina sayibona lento ngoba umfundisi uChauke beyiphethe. Namhlanje wena ungacabanga ukuthi umlilo omusha, kanti umlilo wakudala owawe install abantu bama experiences. Now iBhayibheli, mfundisi, in the book of Leviticus chapter number 6, lithi iBhayibheli abapriest, though they were designed ukuthi ba keep the fire burning in the altar, kodwa lithi iBhayibheli njalo ekuseni bebefika bekhipha umlotha, abawulahli, ngoba umlotha imithandazo yabangcwele. Awulahlwa thandazo, awulahlwa. Hayi, umthandazo awulahlwa. I-problem with this new generation, sifuna ukulahla iy'khonkwane, izinto ezazi-attract uNkulunkulu ehle, sifuna ukufaka izinto ezintsha that are not spiritually aligned. Awulahla umlotha. Ibhayibheli bebethatha umlotha, befike bawubeke next to the altar, ngoba lo mlotha lo kunabo thabanga abazayo abakhuleke. Mawulahla lo mlotha, that means you are getting rid of the prayers. Ningajabuliswa umlilo omusha, kunemlotha, kunemithandazo, sacrifices that were done by umfundisi uMashihu, bethandaza ukuthi we want to see the state of the church likhuphuka ibandla. Kodwa kufika a new generation ithi lezi zinto ayisebenzi. Njalo nisishumayeza ngokujola, sizokushumayeza ngoba ukuyeki. We gonna preach about that because you don't live it. The moment we see ukuthi uyasuka kulezi zinto, sesiyayeka ukuyishumayeza. Problem yakho ukuthi ubambelele kuzo futhi uyathanda nokuseva. We are quenching the fire. You are quenching the fire. You are quenching the fire. You are quenching the fire. Nemithandazo yabantu abathandaza. Lithi iBhayibheli, we have a cloud of witnesses. What are the witnesses saying about us? Iviki liyaphela ungathandazanga. Liyaphela iviki ungafastanga. Liyaphela iviki ungafundanga izwi. Kodwa Sunday you want to perform. What are you feeding to the church? What are you feeding to the church? Bazalwane, we must be a different generation, ngoba le generation yaprofethwa le. Le yaprofethwa le. Yaprofethwa. Uyabona umpostoli Paul makephala makebhala athi umhlaba uyalangazelela, there are groanings emhlabeni, ulangazelela to see the manifestations of the true sons of God. We are that generation, the generation of the true sons of God. But the problem, siyazilahla lezi zinto ezazisebenza. Now lithi iBhayibheli, uma ulichaza, lithi iBhayibheli kwafika ingubo entsha. I think it's the book of Matthew, if I'm not mistaken. Kwathathwa ingubo entsha nengubo yakudala. No, lithi iBhayibheli kwathathwa ingubo entsha nengubo yakudala, zahlanganiswa. And then there was a hole. And then mawufunda iBhayibheli, I think it's Jeremiah 38, lithi iBhayibheli uJeremiah wathi esemgodini. Lithi iBhayibheli abantu bonke bacakekile, amadoda emi la. Kwaba nomuntu okhumbulayo ukuthi noma kunendlu yenkosi. Lithi iBhayibheli waye endlini yenkosi. Mekefika, lithi iBhayibheli mefika lapha endlini yenkosi, walanda izingubo zakudala. Old rags. Izingubo zakudala ezazidatshuliwe. Kodwa problem, they are in the house of treasure. Lithi iBhayibheli lezo ingubo zazi in the house of treasure. Zathathwa lezo ngubo, zahlanganiswa, wakhisha umuntu emgodini. I-strength se-generation entsha ney'ngubo zakudala, they are able to draw someone from the pit. Hallelujah. Ngahlala phansi mfowethu, sichubeke, sesiyovala. So one of the systems, uma sifunda iBhayibheli akhona, I will share the notes with you, mfundisi uChauke, ushare nabazalwane. One of the systems akhona, ngicela ukukhuluma ngama systems awu3, ngisheshise nje kafishane, is the system of the Philistine. So the system of the Philistine, bazalwane, or the system yamaFilisti, number 1, lithi iBhayibheli masifunda the book of Samuel, Samuel okuqala chapter number 17 uverse 9. Angazi ukuthi ukhona ongifundelayo, ungachubeka ungifundele mfowethu. 1 Samuel chapter number 17 verse 9. The system of the Philistine. First Samuel. Yeah. Just verse 9 only. So this system, bazalwane, it's a system of slavery. Chubeka. Udavi uGoliath lo khuluma lamazwi uthi, I understand this is a war between us the Philistines and Israel. Uthi kodwa ngifuneleni umuntu oyedwa. Uthi lo muntu oyedwa njengoba azolwa akali impi yakhe. Ngoba bazalwane, we must understand ukuthi whatever that you are fighting awuli impi yakho. Problem wenza ingathi uphila wedwa. Kanti in your loins kunabazalwane abakhona abaphila nawe. So uma ukholwa nje, a simple thing yokukholwa bathandekayo ukuthi awuphili ngathi uphila wedwa. Uma ungathandazanga yazi ukuthi ibandla lithandazanga. Uma uhamba uyenza izinto zobumnyama yazi ukuthi ibandla lihambile la yenza izinto zobumnyama, ngoba ama effect nama consequences akusafari wena kodwa kusafara thina. Nayi example, what verse 9. If he be able to fight with me and kill me, akathi I will be, uthi we. Kulo abantu abawu2 kodwa uthi we will be your servant. Elinye iBhayibheli malichaza lithi will be slavery to you. Iphelele. Okay, chubeka. If I prevail and kill him, then he shall be our servant and serve us. Sengifuna ukugijima. These are other systems of the enemy. Ukuthi uSathane, what he does, unqoba indoda eyodwa, kodwa indoda eyodwa affect generations and a lot of people. Ngoba one of the systems of the Philistines is a system of slavery. Sengiyachubeka. Another system is a system of fear. Lithi iBhayibheli, when Saul and is when Saul and all Israel heard the words of the Philistines, which is amazwi kaGoliath, lithi iBhayibheli they were dismayed and greatly afraid. Ngoba ama system into ayenzayo aletha ukwesaba. Ube umzalwane kodwa ogcwele ukwesaba. Another thing, another system is a system of insult and defying God. I system yama Philistine i dangerous ngoba ayideal nawe kuphela, idila noNkulunkulu wakho futhi. It defies God, and not only defies God but insults God. Ngoba uma uchecka uDavid into ayikhulumayo lapha, uthi uDavid ubani lo mFilisti ongasokile, who insults and defy my God. Hallelujah. Because the system of the Philistines defies God. Hallelujah. Another system of the Philistines is against riches and marriages. So umoya wamaFilistine uma uphila endaweni, mfundisi uChauke, uma uphila mhlambe eBarcelona, uyakwazi ukubamba ubucebo na nemishado, marriages. Siyithola kuphi lento? Siyithola lapha ku verse 25, ulona amadoda ephendula ukuthi the men of Israel said, have you seen this man who is coming up? Surely he is coming to up to defy Israel. The king, angisho la uDavid ebuza khona ukuthi uyonikwana, uthi the king will reward the man who kills him with great riches. Shuthi ngamanye amagama, uma ungambulali uGoliath, there are no riches. But uma ubulala the system of the Philistine, you are able to tap into riches. Uthi will reward him with great riches. Not only that, but lithi iBhayibheli, lithi iBhayibheli, and I will give him his, my daughter, will give him his daughter in marriage. Hallelujah. Shuthi ngamanye amagama, when you deal with Goliath, unemishado ezoba khona. When you deal with Goliath, kunama riches azoba khona. Kunento ke eqhubekayo abazalwane abayikhulumayo, bathi umshado is not an achievement. Cela ukusho namhlanje ukuthi umshado, it is an achievement. Because umshado is an institution kaNkuluNkulu. Umshado wenzelwe abakholwayo. Wenzelwe nje wonke umuntu okhona ukuthi umuntu aphile khona emshadweni, ngoba kunezinto ongeke uyithole unga experience ngomshado. Siyamemezela namhlanje ukuthi ebandleni kaNkuluNkulu ayibuyi imishado. Hallelujah. Ayibuyi imishado. Mawufunda u1 Samuel chapter number 4, there is another system yama Philistine. It's a system that promotes defeat. So lithi iBhayibheli, uma umphongolo kaNkuluNkulu uzothathwa, ama Philistine walwa noIsrael. UIsrael, lithi iBhayibheli, was defeated and wachoose ukushiya umphongolo. Wabale kungcono ukufa phambi komphongolo kunokushiya umphongolo. Lithi iBhayibheli bashiya umphongolo, babalekele emakhaya. Bahamba beshiya umphongolo in the hands of the Philistines. Ngoba that is the plan of the that is the system of the Philistine. Another system of the Philistine is to capture the ark. And the ark is a representation of iglory kaNkuluNkulu. Shuthi ngamanye amagama makube ibandla kodwa linga experience inkazimulo. Akube ibandla kodwa linga experience inkazimulo. Is to capture. Ngoba lithi iBhayibheli, after seyicaptureiwe the ark of God, lithi iBhayibheli kwaqala kwafa khona ama sons. Ngoba after that, lithi iBhayibheli, there was a report ukuthi amadodana kaEli awu2 washo wafa, because when the ark was present, though bebenza konke ukukhohlakala, kodwa bachubeka bephila, because when the ark is captured by the system of the Philistines, kunamadodana afayo. Uvela ucakeke uma umfundisi ukuthi kahle kahle, njengoba ngibona nje ukuthi izinsuku zami ziyasondela, ngiyolishiya kubani le bandla, ngoba awekho amadodana, afile. Nayi ukuthi awekho ebandleni, akhona kodwa afile, akhona ayasebenza kodwa afile, because they are captured by the system of the enemy, of the Philistines. Hallelujah. Now uma ufunda ke iBhayibheli, liyachaza ke iBhayibheli ukuthi khona lapho, hayi ukuthi akukho bekwenzeka, ngoba lithi iBhayibheli after the ark was captured, kukhona owazala, wazala kodwa uIchabod, ngoba still in the absence of the ark, in the absence of glory, kuyazalwa kodwa kuzalwa izinto ezingana effect, izinto ezingana impact. Ye, niyaphuma nambe nenza ama open air, nibathole abantu beze, kodwa bafike bawoma ama seats, bangabi ne impact, because nibalethe endaweni enganamphongolo. Mawungache balandwa abantu abanganamphongolo. Yes, ngiyabonga mfundisi. So uma ungachecka abo uIchabod, siyagcina ukubona ngaye la. Alikho elinye ivesi eliveza uIchabod. Mhlawumbe abafundisi bangasho ukuthi balibone somewhere. Angiliboni ivesi eBhayibhelini. UIchabod sithola ukuthi uyazalwa kuphela, mhlawumbe sithola nedate yokuthi wazalwa, wafa, but iBhayibheli, the way it's so belingafuni nokusinika nje into enkulu, livele lithi uIchabod wazalwa in the absence of glory. Ngoba sometimes ngifuna ukuyisho lento ukuthi kuyenzeka emabandleni kugcwale, babe baningi abantu, kanti kugcwele uIchabod, bazalwe in the absence of glory. That's why they cause o-Ichabod, they cause damage phakathi ebandleni. Osisi babaleke ngaphandle, babalekela iy'nsizwa ey'ngakholwa, kodwa ifike la zithole lezi ey'shera ezishela ngescripture, yabo, zikuthembisa umshado, zishela ngomshado, kanti bayazi ukuthi o-Ichabod, they just want to impregnate you, bakushiye. Ichabods. Sicela into esiyithandazelayo ukuthi mawubuye umphongolo, ngoba lithi iBhayibheli wathi ubuyisa umphongolo, azange wabuya wodwa, ngoba kwaba ne 7 months, 7 months ishilo beyingavalwanga. 7 months abantu bayeshilo endaweni la bekuhlela umphongolo, bayaqhubeka bayaya, babona ama results, they going there, ngoba abazalwane bayaqhubeka bayakhonza, kodwa umphongolo awukho, umphongolo awukho, thathiwe umphongolo, captured, thathiwe umphongolo, but they continue to go. Cela silalele nje, sesiya ngasekuvaleni, sesiyabulawa isteering, sesiya ngasekuvaleni. Haleluya. Imuva awukwazi ukuyeka isteering esingakafi, awukwazi ukubona, awukwazi ukusiyeka iboss ingakafi. Sesiyovala, ngicela ningibekezelele. Ngiyabona abazalwane ngase bayakhathala, cela ningibekezelele. Iboss sesiyoyibulala ke manje, sesiya ngakho. Umphongolo mawubuye, phongolo mawubuye. Ngoba lithi iBhayibheli lapha emphongolweni mawubisela umphongolo futhi kahle kahle iBhayibheli malichaza ku chapter number 7 lithi iBhayibheli kwavuka uSamuel. USamuel mekevuka uvuka as a prophet. Futhi iBhayibheli malilichaza kahle lithi iBhayibheli uSamuel wavuka la umphongolo usubiselwa khona. Bese liyachubeka iBhayibheli lithi umphongolo mawubiselwa wasuswa wayiswa eBeth Shemesh, siyasazi story. Ugcwaliswe ngegolide and all the riches. But iBhayibheli maliqhubeka lithi iBhayibheli kunento uIsrael ayenza mabebona ukuthi we are within the 7 months we don't see the glory. Lithi iBhayibheli uIsrael waya kuSamuel wafike wakhala. Cela si underline lento ukuthi wafike wenzani? Wangagcini nokukhala kodwa wathi makefika kuIsrael, makefika kuSamuel wathi sicela ukuthi usikhalele kuJehova. Sengiveza iconclusion yami ukuthi one of the things to break system it's a prayer of tears. Okay, ngicela ukuya to another system ngiphuthuma bese ngiya kule ngiya kule esizobheka kuyo namhlanje. The system of the Midianites. The system of the Midianites. So isystem yamaMidian mawunga-check iBhayibheli Judges chapter number 6 lithi iBhayibheli amaMidian into beweyenza bewathi uIsrael mekhuphuka akhuphuke nawo aye entabeni in the time of harvest amaMidian awafiki lithi iBhayibheli wayefika la kune harvest khona inkomo seyizalile izimvu seyizalile the pigs everything seyizalile la kunenala lithi iBhayibheli wayefika ngoba isystem yamaMidian is to destroy. Lithi iBhayibheli uma efika amaMidiyani wayengafiki ethathe. Lithi iBhayibheli wayefika ebulale all the crops. UIsrael ubheka ukuvuna ngoba uIsrael ufuna ukudla and nama investment abawayenzile betshala besebenza kanzima. Kodwa amaMidiyani efike a destroy everything, abulala imfuyo, abulale konke. And then lithi iBhayibheli they left everything in ruins amaMidiyani. So ngamamagama uIsrael ubhekile uyabona ukuthi Kukhona esingakubutha but sibutha izinto eseyicontaminatwe yinyawo e, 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 namandla nemimoya wamaMidiyani. Umoya it's a bad spirit ukuthi uhambe uyosebenza kodwa mawufika emsebenzini mawubuya ngesikhathi sokuhola instead ukuthi ucelebrate everything is in ruins. Spirit of the Midianites. Sengiyakufundisa namhlanje ukuthi uwazi ukuthi uaddressa siphi spirit. Mawucheck iBhayibheli as your template uthi this is the spirit of the Midian. Ngathi ngithenga izinto izinto ziyamosheka izinto yazi bazalwane the kingdom of God the way is structured is structured ngokuthi izinto zethu akumelanga iphuphe Izinto zethu ayimelanga ifele ezandleni zethu. Lento siyibona ngoIsrael uma ephuma eGibhithe ukuthi wayegqoka impahla eyodwa waphila iminyaka nempahla eyodwa iy'ncathulo zabo zingagugi. That is the structure of the kingdom. Kodwa wena namhlanje uthenga imoto kusasa uyisa kumakhenikhi. Spirit of the Midianites. Spirit ngoba lento lezi kumele ukhulume nazo ukhiphe. Wena ubhizi ubiza abomakhenikhi you're spending your money. Spend iy'thukuthuku zakho kanti lento kumele ukhulume nayo uyitshele ukuthi le moto le angazi yayi-ownwa ubani kodwa manje sowufike endlini yomphongolo. You cannot die always. Wena nje njalo ngivulana nawe ngime endleleni sowufike ezandleni zomphongolo. You cannot die, cannot die. Abantwana bakho abafeyiliswa ukuthi abahlakanipha, bafeyiliswa isystem yamaMidiyani so that you keep on spending but you don't see the results. Spirit of the Midianites. Ispirit samaMidiyani ke asigcini lapho, it's a system of poverty ngoba lithi iBhayibheli masenze njalo amaMidiyani uIsrael wangena into poverty walamba. Kodwa lithi iBhayibheli nayi enye engifuna ukuthi siyinote, lithi iBhayibheli uIsrael wakhala kuNkulunkulu. Wenzani bathandekayo? Wakhala kuNkulunkulu. Another system of the Midian, it attacks the families. So uma uchecka kulama systems wonke engathi uNkulunkulu kukhona igeneration adila nayo. uNkulunkulu kuwonke lama system, lama system awancotshwa abantu be experience, but uNkulunkulu uvusa ama new vessels. Ngoba isystem ngizoyichaza kahle ngasekugcine, isystem yamaFilistini uNkulunkulu had to look for youth, wathola umfana uDavid emncane. Isystem yamaMidian uNkulunkulu had to look for youth, wathola uGideon emncane, wathi chawe linamandla. Wathi uGideon ngiyichawe kanjani? Ngoba because of the system, wathi emndenini wami wakaManese I'm the least in my family. Uthi even in this city Ngingomuntu, ngumuntu o-weak, but uthi uNkulunkulu, njengoba u-weak wena, chawe elinamandla. Namhlanje ngifuna sitshentshe amehlo wethu, singa siyibandla, sikhiphe whatever that was making our eyes to be blur, ukuthi uNkulunkulu uzovusa abantu esesiba disqualifyile to break systems, to break systems. Singama ngenyawo, ngeke ngicede, bathandeka, yinde kakhulu. Cela ukuvala ngalena isystem yama Chaldeans. So uzayifundela ekhaya uEzekiel chapter number 1, uverse 1 to 3. Uthi uEzekiel, uthi uEzekiel, ithi Bible, "It came to pass in the 13th year, in the fourth month, on the fifth day of the month, as I was amongst the captives by the river Chebar, that the heavens were opened and I saw visions of God on the fifth day of the month, which was the fifth year of King Jehoiakim captivity." Uthi, "The word of the Lord came to me in power." Uthi, "It came to Ezekiel the priest, the son of Buzi." Then the Bible says, when the word of the Lord came and the heavens were open and the hand of the Lord was upon him, lithi Bible, it was the land of the Chaldeans. It was the land of the Chaldeans. It was the land of the Chaldeans. Now, uma uchecka about the land of the Chaldeans, lithi iBhayibheli uAbraham wazalelwa khona in the land of the Chaldeans. Laphayana ke bayathanda ukukhonza ithixo, onkulunkulu, ilanga, nazo zonke lezo zinto, ithixo. So uNkulunkulu mezokhuluma noAbraham, according to Acts chapter number 2 verse 7, uthi uNkulunkulu kuAbraham, "Come out of your land." Makathi uNkulunkulu phuma ezweni lakini, wayethi come out of the land of the Chaldeans, ngoba sometimes you will not reach your potential if you are in the land of the Chaldeans. Kukhona le ndoda uJesu ayiphilise eyayingaboni. Lithi iBhayibheli uJesu noma wayenamandla wokuyiphilisa, Matthew chapter 8, kodwa wadinga ukuthi ayikhiphe out of the city, ngoba umoya wecity wawuthi abantu balapha baphili. Uze uthi uJesu meceda ukumphilisa, uzubona ukuthi lo moya wecity wawulwa. UJesu masekaceda ukwenza udaka, emgcobisa emehlweni, wathi uJesu, "Uyabo, uyabona?" Wathi, "Ngiyababona abantu, kodwa bayihlahla." Wathi uJesu, "No, akakaboni kahle, let me deal with him." Wathatha futhi lolu daka, walifaka emehlweni, wathi, "Uyabona?" Wathi, "Ngiyabona." UJesu instruction ayikhipha wathi, "Don't take him back to the city," because there are lands, systems of the land that will disqualify you. Yazi kunabantu abanayo impumelelo, kodwa into yabo kumele basuke la bakhona, ngoba lento iyakhelwe la la bekhona. So lento le, it's a system yale ndawo abaphila kuyo, abakhulele kuyo, abahlala kuyo. The moment they tap out, they will experience an overflow, a miracle. Now, uma ucheck ama-Chaldeans, according to Job chapter number 1 verse 17, lithi iBhayibheli uJobe wathi ehleli, kwafika umbiko ukuthi ama-Chaldeans afikile ngisalusa. Kufika one of the servants, ethi ama-Chaldeans efikile ngisalusa, wathatha imfuyo, wabulala ama-servants. Uthi nami ngisele ngiyi-one, ngikuzokuripotela, but the report that came through the Chaldeans, it's a bad report. Wake waba kwi-season where you receive bad reports? Spirit of the Chaldeans. Waba kwi-season where you receive bad reports? Uthi uhleli nje, uyazi le interview uyiphasile, kodwa uthi uhleli uthola i-email, well structured bad reports. Uthi uhleli uthola umbiko omubi nje, bad reports, spirit of the Chaldeans. Njengoba ngisho sobazalwane, I'm charging you so that we go to prayer. Ngizohlala phansi. Another spirit of the Chaldeans is that they are accusers. You remember lapha ku-Daniel chapter number 3 uverse 10, lithi iBhayibheli bekunabafana abawu-3. Ama-Chaldeans wa-accusa labafana, etshela inkosi uNebuchadnezzar, labafana makukhala, these boys, they are not listening to your word, abalilaleli izwi lakho. And ama-Chaldeans futhi, they like, njengoba besengishile ekuqaleni, they are idol worshippers, ukuthi labafana laba malikhala icilongo, uthe wonke umuntu uzoguca, kodwa labafana baguca. Cela ukukutshela ukusho namhlanje ukuthi ungavumi ukuguca, ungavumi ukukhothama. Don't bow, don't bow, don't bow, don't bow, don't bow, because the spirit of the Chaldeans wants you to bow, kodwa don't bow. Ngisho noma sekubiza ukufa, ungakhothami, ngoba iproblem yabazalwane, iworship yabo itestwa uma sekubiza ukufa. Kuthi umuntu uma sekafile avumela abomndeni bamthathe bayomfaka phansi kwendumba. Umuntu usehambe nenkosi eyilahle ngasekugcineni eyolahlwa phansi kwe. Ngithi mina noma sekubiza ukufa ngamane ufe in glory. Don't bow to the spirit of the Chaldeans. Don't bow. Don't bow. Ivesi elizwisa ubuhlungu inhliziyo yami. Elizwisa ubuhlungu, cela ungifundele lona mfowethu sisame ngenyawo sesivala. Elizwisa ubuhlungu kakhulu. When explaining the Chaldeans is Habakkuk chapter number 1 verse 6. Habakkuk chapter number 1 verse 6. Uthi uNkulunkulu wavuka, let me read it on my side. The Chaldeans have risen, a bitter and a hasty nation which marches. Cela niyilalele le bazalwane. Lithi iBhayibheli they march, lesizwe they march through the breadth of the earth. Shuthi ngamanye amagama bahamba emhlabeni. Lithi iBhayibheli to possess dwelling places that are not theirs. Shuthi ngamanye amagama ama-Chaldeans athatha indawo engasezabo aziyenze zawo. I'm sure njengoba uyikholwa unomoya ingcwele, you know ukuthi there were positions emsebenzini, kuneyindawo okungamele bekumele ngabe uhlala kuzo wena, kodwa awukho kuzo ngenxa yokuthi you are fighting the spirit of the Chaldeans. Lithi iBhayibheli they occupy, bahlale ezitulweni ezingabhilongi kubona. Oh, I'm happy ukuthi eSouth Africa we are dealing with the spirit, ngoba uma ungachecka kuma positions of influence kungena amadoda kaNkuluNkulu, because now we are removing the Chaldeans from places of influence. Nalento oyibona iyenzakala is because kudilwa with the spirit of the Chaldeans, ayasuswa kungena people that rightfully belong there. Spirit of the Chaldeans, they occupy places that are not theirs. Wena uthi unekhaya kanti ikhaya lakho libuswa ama-Chaldeans, buswa ama-Chaldeans. Kodwa manje kuvuka umprofethi uEzekiel uthi I was in the land of the Chaldeans. Cela ukumemezela namhlanje ukuthi uNkulunkulu akayi kuyokukhipha kulelo lizwe. Uthi uEzekiel I was in that land of the Chaldeans. Uthi in the same land the heavens were open. Ah, namhlanje ngimemezela ukuvuleka kwezulu estradini sangakini, noma bangawabeka ama systems, kodwa kuzongena umuntu operate under the open heavens. Shandele bakaso rapapale kota le papale koriabaha le mande koshapalaka. May the heavens open. May the heavens open. Alivuleki izulu, awusadinga ukukhishwa njengo-Abraham. Qhubeka uphile khona, kodwa uphile nezulu. Oh, elithi iBhayibheli uIsrayeli noma wayekhishiwe eGibhithe, kodwa was operating under the open heavens. Ebusuku kunensika yomlilo, emini kunensika yefu. Bathi banethwa basemhlabeni beshiswa ilanga, uIsrayeli abesemthunzini. Igebengu nezinto zasebusuku zibabulala nabathakathi abanye, kodwa insika yomlilo Israel ephila phansi kwayo. May you live under an open heaven. Cela ukumemezela eBarcelona ukuthi namhlanje la kule ndlu kuyophuma abakholwayo abangahambi nje ngoqobo, kodwa bahamba with an open heaven, with an open heaven, with an open heaven. Bahamba with an open heaven, with an open heaven. Angazi ukuthi yini le ekubamba iminyaka engathi uyagula. Cela namhlanje kumemezela izulu elivulekile. Ah, izulu alimvulekelo ngekho enkingeni. Izulu li no Stefane wathi ukhandwa ngamatshe lamvulekele, ngoba lamatshe okhandwa ngawo, they stretch the heavens open, they stretch the heavens open. You are living under an open heaven. You are living under an open heaven. Ake uphile phansi kwezulu elivulekile. Endaweni yama possibilities. Endaweni yempumelelo. Endaweni la ungeke uvinjwe izinto zabathakathi. Endaweni la ungeke uvinjwe ama systems kaSathane. Open heaven. Cela ungibambele mfowethu, khona abazalwane ngifuna ukuthandaza nabo. Kunomzalwane ohleli la. One thing that we must understand is that bazalwane, ama systems awakhethi, akubambi ukholwa, akubambi ungakholwa. Uyayazi indawo ohlala kuyo, uyayazi ifamily obuya kuyo. Kodwa uNkulunkulu namhlanje ufuna ukuletha izwi. You cannot be an ordinary youth. No, no, no. I refuse. Uma uNkulunkulu wavusa uEzekiel emncane na, you can't be ordinary, ngoba ama systems abulawa i-youth. Unikwa amandla as a young person to destroy the systems of the enemy. You are given power to defeat the systems. UGideon uma evuswa, lithi iBhayibheli ebusuku wahamba wayobulala ama-altars obaba bakhe, ama-altars kababakhe oBaal lapha, wafika wawa-destroya all those altars. A young man, young man fighting altars, young man, young man. Angazi why izulu malifuna ukusebenza libheka omncane, ngoba lake lafika izulu lifuna ukuletha umsindisi, lathola intombazane iyiklinela, lathi ewe wena ofumana umusa esifazaneni. Izulu lakhetha ukuhlala phakathi kowesifazane omncane, wathi echubeka ehamba engahambi njengawo wonke amantombazane, ethwele izulu phakathi kwakhe. Funa ukuthandaza namhlanje. Ngine jealousy with young people because abantu abasha, this is their season. Ngiyababona abanye uNkulunkulu sekayi-demonstrate lento, is giving them tears, inyembezi ziyehla, because one of the powers to destroy system is the prayer of tears. Ngoba uIsrayeli uma ezophuma kwi-system yaseGibhithe, uNkulunkulu mefika uthi ngikubonile ukuhlupheka, ngizwile, uthi ngizwile ukuhlupheka, uthi ngibonile imithandazo, ngibonile ukukhala kwabantwana bami, because tears, they move God. NoJesu mekayovusa uLazaro, lithi iBhayibheli wathi efika wakhala, ngoba ezulwini bayi-understanda kangcono ilanguage yenyembezi. Sesinabazalwane abathandaza imithandazo edry enganazi inyembezi, kanti inyembezi, they break protocols. Nyembezi, they destroy systems. Power of tears, power of tears, power of tears, power of tears. NoHezekiya sefikile no uIsaya nomlayezo wokuthi Ezekiya, lungisa indlu yakho ngoba usuzofa. Lithi iBhayibheli wajika wabheka ngasedongeni, wangagcini kuphela ukubheka ngasedongweni, wakhumbuza uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli bese emkhumbuza wakhala. uNkulunkulu mekhuluma noIsaya uthi akowujika, ake akowujike Isaya uyokhuluma nayo Ezekiel, umtshela ukuthi ngizwile imithandazo yakhe futhi ngibonile nezinyembezi. Power of tears, power of tears, power of tears. Omama bebenqoba ngezinyembezi, ngoba lithi iBhayibheli otshalayo kodwa tshale ngezinyembezi uyovuna, kodwa avune ngentokozo. Power of tears, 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 power of tears. uDavide mayichaza le ndaba uthi uma abazalwane behlangene kukhona ingelosi that is carrying a vase, ihamba phakathi kwabangcwele. Yenze assignment eyodwa, ithathe inyembezi ifaka into the jar. Lezo inyembezi, lithi iBhayibheli, they are a remembrance. Uthi uNkulunkulu ehlele ezulwini abheke inyembezi, akhumbule ukuthi khona umuntu odinga ukuvakashelwa eBarcelona, because eBarcelona there are systems of the enemy. Izandla zethu iphakeme. Ngicela ukubiza le altar call, ngingayibizi futhi ngamadla ingozi, ngiyibiza nje ngisober, ukuthi if there is any young person here ozizwayo ukuthi no, there are systems I need to break in my family, in my life, there are systems that I need to break in my in, in, in the land or in the city la ngistationwe khona, there are systems I need to break in the church, elusukela ume khona uze ngaphambili, sizothandaza nawe. Thank you, Jesus.